Wenzekeni dadewethu, uhamba ngalezi nduku? Khuluma nami. Wenzekeni? Bathe isifo samathambo. Ukhulekelwa ngithi. Awukazi ukhulekelwa. Yebo, Udla amaphilisi, udla amaphilisi. Ngiyawatshintsha tshintsha amaphilisi. Akhona la sebenzayo. Ngibe ngikwawathatha. Thatha induku zakho uphakame. Uphethwe isifo sani? Samathambo. Anithi amen. Sifo samathambo. Ukhona olandelela ijazi engikhuluma ngalo? Okay. Phethwe isifo samathambo. Come to me. Usuka phi ekhaya? Usuke eChatsworth. Okay. Awukhona ukuhamba ngaphandle kwalezi nduku. Hayi, angikwazi uhamba. Awukwazi ukuhamba. Yima, Yebo. yima, bheka mina. Yima, bheka mina. Mhlikihle nansi i-oil. Ikhona le oil yami lapha. Iyo le. Okay, mhlikihle. Ake nilule izandla zenu, izandla zenu zine grace. Izandla zenu zine grace evela ezulwini. Izandla zenu zine grace. Jonga mina sisi. Izandla zenu zine grace. Ngicela amanzi. Funa ukukuthela amanzi ey'ndlebeni ngoba inkinga yaqala ngey'ndlebe. Kwenzekani endlebeni? Kwesinye isikhathi kathi Kunani? kathi ke nami Come out in the mighty name of Jesus. Kunento ozoyizwa iphuma lapho kwena ithethedle. Lulani izandla zenu. Amandla kamoya enqwela khona. Nanso-ke iyaphuma futhi. Father, in the name of Jesus. Ngilula izandla, lulani izandla, izandla zenu zine grace. Right now, ithetele lento. Kunento ozoyizwa iphuma. Nanso-ke seyiqalile. Nanso-ke iqalile, nanso-ke iyasha. Nanso-ke iqalile, nanso-ke iyaphuma. Nanso-ke iyaphuma futhi. Nanso-ke iyaphuma futhi. Nanso-ke futhi. Bakuvalele somewhere and njengoba sulula izandla bakuvula manje. Abasakwazi ukubekezela. Abasakwazi ukugcina. Umlilo ophuma la eShalom uyabashisa. Ke ungesabi nginawe njalo endleleni yonke igama elithi Jesu, lithi Jesu, lithi Jesu, gama Igama gama elihle liyanganelisa, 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 ingihlabelelisa. Awu kodwa Jesu. Igama elithi Jesu, lithi Jesu, lithi Jesu. Oh, Nkosi yami. Gama, liyanganelisa, liyanganelisa. Ingihlabelelisa, ingihlabelelisa. Igama elithi Jesu, Jesu, Nkosi yami. Jesus, Jesus. Shela uJesu isandla kakhulu. If you need healing, Shalom Ministries. If you need healing, Shalom Ministries. Yeah. Who the Son of Man sets free is free indeed. The struggle is over. Bebamqukulile ngithi. Ubani bekamqukulile? Ubab shows. Okay. Anithi amen. Okay, nazi induku angithi uyiphethe induku. Bohamba kanjani ngalezi induku? Usakhumbula? Ngihamba kanje. Ayibona nansi le walk. Leqeda abantu abaningi. Yayibona nansi le walk legugisa abantu abaningi. Lahla induku phansi. Sheshisa. Shesha uyohlala phansi. Awu kodwa sancane izandla enkonzweni. Hey, Nkosi yami. Jesus.